Pastor weningi, pastor wesizwe, uma uthanda-ke ungazi ukuthi upastor we-fashion, umuntu othanda umswenko, umuntu oyisika inqephu, umuntu odizayinayo uma ethola ithuba, kodwa akasikho lapho. Ijakhethi le eyabantu abangamaKrestu uma beyithanda yabo bangayithola. Sibheka la udaba lwamaphupho. Inamba-ke kodwa isenze kuphela uma uyimember ye-channel kusonela ihleleke five ntambama kuphela ungu-WhatsApp nangebhadi nangephutha. Futhi awukwazi ukumfonela umbuze igama. That can only be done by someone who doesn't understand that abathakathi bayakuloya ngefoni. Yabona? So uma ungifonela ungibuza ukuthi igama ungubani awukachazi ngegama ukuthi ubani wena. Yabona? Eyi, ngakwethu. Sandile Nzima or Ndima Sandile Ndima sawubona ngabe kushona uphupha iy'thombe zomuntu wakini osewashona. Shuthi ubephupha ebona iy'thombe zomuntu wakubo ongasekho. He dreamed of seeing pictures or he saw pictures of someone who is no longer with us, a deceased person. Nake singakusho. Number one, ngokwesintu uma ngenzeka uphupha umuntu ongasekho, kuwuphawu olungaba lokhu uma umbona esithombeni ngoba lokhu kusengasho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa lo muntu akahambanga kahle kodwa wahamba ngesandla somuntu owamthwebula. Two, kwesinye isikhathi omunye angayibheka kanje, uma uphupha umuntu ongasekho kungaba uphawu olubi uma umbona esithombeni olusho ukuthi kungenzeka lo muntu uthwetshuliwe noma-ke uyathwetshulwa njengamanje. 3 futhi uma uphupha umuntu ongasekho uphola uma umbona esithombeni lungasho ukuthi kungenzeka kuyibika lokuthi ukhona umuntu emndenini ongasahambe ngoba abanye abantu lento kubona uma ebona nje iy'thombe zomuntu ongasekho uthole lento iveza ukuthi kukhona vele okhona kungenzeka emndenini ukhona ozohamba uzondlula yabo okay. 4 kuyenzeka uma uphupha umuntu ongasekho kube uphawu olungelubi-ke nokho uma umbona nje isithombe nosuke lusho ukuthi kungenzeka lo muntu umkhumbulile wena. Okukanye-ke kumele nimenzele into ewumcimbi wesikhumbuzo noma kumenzele nje isikhumbuzo. Yabona? Siyabonga. Besibheka la uphupha ubona isithombe somuntu ongasekho noma ngokubona umuntu ongasekho esithombeni kuzwakala ukuthi kuya kanjani. Uphupha isithombe somuntu ongasekho noma uphupha ubone isithombe somuntu ongasekho noma uphupha umuntu ongasekho esithombeni. Ha? Siyabonga. You're listening.